Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. On today's video I'm going to talk about jewelry namakhono. Namhlanje ngizokhuluma ngobucwebe nangemali eyama-coins noma le mali eyamasiliva noma egolide. To dive straight to the point, asiqale ngalento ethi ubhubha ubona ama-jewelry noma ubhubha uzibona unobucwebe noma ugqoke ubucwebe. First of all, ubucwebe buhlukene kabili, khona ubucwebe lobu besiliva nalobu begolide. If ever you find yourself uphupha ugqoke ubucwebe noma uphupha ubona ubucwebe ephupheni lakho, ubucwebe noma ijewelry ephupheni lakho, it refers to honor and it refers to fame or status. Uyibone nje ugqoke ubucwebe ephupheni lakho kusho ukuthi umuntu ongaba nodumo noma umuntu ozoduma. Ungaduma through isiphiwo sakho noma ungaba umuntu ozoba ne-status esikhulu, mhlawumbe uthi uzohlonipheka, ube nemali, waziwa abantu, ube nabantu abazokubiza nge-role model empilweni. Ukuziphupha nje ubona ijewelry, it shows that. But khona lento eyenzeke-ke, if ever uyiphupha ijewelry, for example, if ever umuntu wesilisa uyiphupha ugqoke ijewelry yabantu besifazane, noma it's an opposite, umuntu wesifazane uyiphupha ugqoke ijewelry yabantu besilisa, it's vice versa. It shows that if ever umuntu wesilisa uyiphupha ugqoke ijewelry yabantu besifazane, it shows that you are misguided and it shows that you are distressed. Ngasho ukuthi udukisekile noma kunezinto ezikucindezela ispirit sakho. Ngasho ukuthi uyilo uyi-process engcindezi, you are distressed. Ziningi izinto ucabanga ngazo eziphazamisa umoya wakho. If ever uwumuntu wesilisa uzoziphupha ugqoke ubuhlali noma ugqoke ijewelry yabantu besifazane. And then sidlule sekuleli phupho uthi uphupha ugqoke ubuhlali bomhlophe. Ukuphupha ugqoke ubuhlali bomhlophe, it refers to wives, children's, and sometimes it shows that you are God servant noma it shows that umuntu okholwayo. Ubuhlali omhlophe bujwayele ukuphushwa mhlawumbe abantu asebekhulile. Uyibona ubujwayele ukuthi uzokhuluma ngamakhosikazi akho noma uzokhuluma ngonkosikazi wakho ney'ngane zakho. And sometimes if uwumuntu nje in general, it shows that you are a servant of God noma you are a servant of your maker, umuntu okholelwa ezintweni noma umuntu oyoba ikholo noma ukholwa empilweni. And then isidlule sekulento uthi uphupha ugqoke i-necklace. Uphupha ugqoke i-necklace, it shows that you are a trusted person noma you are a caring person noma umuntu okwazi ukuzwela abantu noma ukwazi ukunakekela abantu. It shows that futhi umuntu othembekile within your community noma nje umuntu othembekile ebantwini. And then there is this situation whereby uthi uzoyiphupha ugqoke i-crown noma uyiphupha ugqoke umqhele. Uphupha ugqoke i-crown, it shows that ngelinye ilanga uyoduma, especially uduma in terms of religious descendant gifts. For example, uthi uzodunyiswa ukuthi kunesiphiwo onaso oshiyelwe abantu abakini, ngaba isiphiwo esinjengesekhwama uthi noma yilo isiphiwo esinjengesesonto, umsebenzi wabantu abadala. Uthi udumo lakho uzothola through ama-gift ozalwe nawo noma i-gift oyiphiwe abantu bakini abangasekho noma oyiphiwe uNkulunkulu noma i-nature noma i-maker yakho. And then sidlule sekulento ethi uphupha ubona ugqoke iringi noma uphupha amaringi. If ever uphupha iringi, ushiye uthi uyophupha mhlawumbe ngathi uyashada. Ukuyiphupha ushada, it's a different meaning of which I think ngisangayichaza kwamanye amavidiyo. Here I'm talking about you are dreaming, you are just seeing a ring noma you are just seeing a jewelry of which is ilo iringi. If ever uyiphupha ugqoke iringi nakho kusho ukuthi umuntu ozoyithola mhlawumbe uba kudumo noma you are an artist, one day will become famous. But it shows that uzoduma, khona udumo olukhona empilweni yakho, unamandla ukuduma, waziwa abantu. Sometimes it talks about ukukholwa kwakho, mhlawumbe uthi uzoba umuntu okwinkolo noma umuntu okholwayo. And then sidlule sekulento ethi uphupha imali eyigolide noma ijewelry eyigolide. As bengishilo ukuthi lo ijewelry ihlukene kabili, khona eyigold khona eyisiliva. If ever you find yourself dream of ilo ijewelry le igolide noma uyiphupha imali eyigolide, it shows that you are losing wealthy. And sometimes ikhuluma ngenzalo yakho noma ingane zakho. But ukuphupha ugqoke ukuphupha imali eyigolide noma ukuphupha ijewelry eyigolide akukho kuhle. It shows that we are loser in terms of ilo umcebo. Sometimes it shows that you are restless and it shows that you are sesimeni sokuwukuthi ilo amandla imali awunayo noma imali awukwazi ukwenza izinto ezizokulethela imali kuwena. And then i-opposite yakhona ilento ekuthiwa uphupha
ubona imali eyisiliva noma i-jewellery eyisiliva. I-jewellery eyisiliva stands for noma it refers to good provisions and it talks about your wealthy and kusho nje ukuthi uzohlinzekwa ngezinto ezinhle futhi umuntu onenhlanhla onenhlanhla and izinto ezinhle ungayithola through izandla zakho noma imisebenzi yezandla zakho noma iy'phiwo zakho zikwenze nje ube umuntu onenhlanhla futhi ophumelelayo phakathi kwabanye abantu. And then ilokhu ukuphupha ama-coins-ke in general ngake ngakuchaza before ukuthi ukuphupha ama-coins noma imali ewuhlweza in general akukho right because it shows that if ever kufika imali esandleni sakho wena, imali awuyisebenziseli ukwenza izinto ezokuphumelelisa. In most cases imali wena umuntu oyisebenzisa ey'ntweni ey'ngabalulekile, awenza izinto ezizoku-improve-a noma ezokwenza ukuthi ube right uye phambili. Sometimes if ever nje uthola imali wenza izinto ey'ngabalulekile uy'thole usuwumuntu oy'solayo. And then iphupho lokugcinile lokuphupha utholukuthi uphupha imali eningi mhlampe eyamaphepha ayigcwele isikhwama noma isesikhwameni nje eningi noma ekwi-briefcase engathi khona umuntu okunikayo noma uyibona ihleli. Ukuphupha ubona imali eningi eyamaphepha uyibona ihleli noma isesikhwameni nje esikhulu iningi, it shows that there is an entrusted secret noma kusho ukuthi uphathiswe wena imfihlo noma umuntu ozo-receive-a imfihlo through mhlampe imfihlo enjengobungoma, umsebenzi, ufundisi, izinto like iy'phiwo, mhlawumbe uzobhilisa abantu emanzini, iy'phiwo zomnyanga. It shows that nje kunemfihlo ophathiswe yona it could come from your maker, from your ancestors. Nje kusho ukuthi nje kuney'phiwo ey'khona phezu kwempilo yakho and izona ezokwenza ukuthi uphumelele futhi uye phambili. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.